kanjani-ke bobathathu laba la? Hawu, Nkosi yami, bangabadidiyeli yini? Kodwa-ke Lila, awukwazi ukuphuthela leli thuba leli. Kumele ufake isandla sakho phakathi emgodini wezinyosi ukuze ukwazi ukuthi uthole uju phela. Manje ngizozisaba kanjani-ke phela lezi nyosi lezi mina? Kodwa yini kumele ngenze? Mlingani, ngiyacela bandla Nkosi yami, ngiyacela. Uxolo, kungani buka kuleli xala? Ubufihlela nobuso bakho. Sizokubona kanjani thina uma uzifihlile ebusweni? Uqinisile impela aunty. Kodwa nginenkinga emahlweni. Oh Nkosi yami, singambuyisela emuva. Simnike linye ithuba lokuchaza. Unophenyane emehlweni namazinyo futhi akawenzanga. Ungakhona ukuphendula lembuzo sizoyibuza? Yebo, nginawo wonke amazinyo ami. Ngichaza ukuthi anginayo inkinga namazinyo nokukhuluma. Ubani igama lakho? Ngujanaki. Janaki. Kodwa kungani lempahla zibukeka ziyinqwaba? Kungani ugqoke lezi mpahla? Zibonakala ziyinqaba ngiyazi. Kodwa-ke bengifuna ukubuka njengoNkulunkulu usida. Ngimkhonza kakhulu. Yingakho ngiqhamuke ngigqoke kanjena. Kulungileke. Awungitshele ngokwakho ukubona phakathi kwendoda nomfazi. Ubudlelwane bakhona kumele bube njani? Awu Lila, kusho ukuthi abakakuboni namanje. Hawu, kuhle kakhulu lokho. Uyawuqonda umbuzo? Yebo. Akudingeka inkulumende okuchaza ukuthi kumele kube njani phakathi komfazi nendoda. Amagama amabili nje alungile. Amagama amabili. uRam noSida. Uyabona ke, yenje engabaleka kumuntu esifazane okwedlula indoda yakhe ashade nayo. Injabulo yakhe ilele kujabuleni kwendoda yakhe. Kanjalo ke futhi nosizi lwakhe. Imfudumalo yakhe ikumyeni wakhe. Isifiso zomyeni wakhe ziyinhloso yakhe. Lowo oqonda lokho ungowesifazane ophelele. Akashodi ngalutho. Ngoba umuntu osifazane uzalwa abe isidalwa esisha emva kokuthi ashade. Lapho ekhetha ukushiya ubuyena, inkani yakhe nokuzicabangela yena ngaphandle, ahlangane nomyeni wakhe, bakhe impilo ndawonye. Ngalowo mzuzu baba ngosofa silahlane ungunaphakade. Le ntombazanyana ngiyibona ifanelekile. Izimpendulo zakhe bezilingiselelwe. Ukuba umfazi kaAJ kanye nomamzala wethu kumele kulingane ingqondo kanye nomoya. Kumele azi qala ukubaleka kwethu aphinda nakekele nalendlu yala ekhaya. Sizomkhombisa lezi ithombe. Uyena ozothatha isinqumo sokugcina. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on Yours Truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.